Yes, what's up?
phakamisa baba. Sihlahla nesiboni. Phakamisa ngathi ngiyangapha.
maniguqile njengoba niguqile khulumile ngane sineminyaka efanele ngabe iyakhuluma wathi izwa lo mama ingane yathi ma nangu lo baba uthi angikhuluma uyabuza uma wengane ubuza ingane semhlanje uthi uphu baba ithi nangu ufaka ingubo emhlophe nesigqoko esimnyama unyazi selisukume lapha lagijima phakathi kwenu ngomoya ayibonga Nkosi musaka ukuvuma umuntu oseceleni kwakho akuxoxisa indaba uye kubulinda la ubuke khona linda ngenhliziyo ukhulume nonyazi lizokusiza ayibonga Nkosi uthe eselinde phethe